Hey wedumo kayipheli yami yeke uyayibona kodwa lezi ngane lokuyidansa lapha esitolo kade ngibuka nami lezi ngane hey kwenze njani ngambe idansela le ngoma yalomfana lona kodwa lo mfana ubani TV ubani nithi ubani uMTV uyafana ubani uMTV umalume wama2K yonke imihla ngiyatuzuka manje ngisena baba ngisena mama sebadlula every time ngizama ukhipha istress ngiyatuzuka yela mani ngiyatuzuka yonke imihla ngiyatuzuka manje ngisena baba ngisena mama sebadlula every time ngizama ukhipha istress ngiyatuzuka yela mani ngiyatuzuka yazi nenkinga yokutuzuka kumanje nginamali mfethu ngishoda nangozuka eskele ngiqamba manga mfethu ngakhala ngogula ngoba ngenzela ukugoduka ngadlula kaMeshen ngamgoqa wavuma wanginikeza u10 ngahlala ngashuka ngadonsa ka10 ngazizwa ngisaduka ikhanda lami laduma kodwa ukucabanga kwajula ngayibona senginayo yonke into ekudala ngifuna abafazi abawu10 oBrenud abawu10 iBrabus neMustang iGucci neCavella neOmega u10 angithi ngizwile ngitheni ngiduzukela ikhipha istress akukho lutho 10 amachera wangifuna imfethu ngibiza ngoSkotheni eskele ngigqoka ujini neCavella ebhobokile futhi nokufika late ngisho ibreak isidlulile bembuze ngiqhamukaphi ngithi kade ngisadukile yonke imihla ngiyatuzuka manje ngisena baba ngisena mama sebadlula every time ngizama ukhipha istress ngiyatuzuka yela mani ngiyatuzuka yonke imihla ngiyatuzuka manje ngisena baba ngisena mama sebadlula every time ngizama ukhipha istress ngiyatuzuka yela mani ngiyatuzuka ngizizwa ngine stress mangabe ngabhemile eskele mangayile ngithola esitolo ngimile ekseni ngagezile ngibacela amashumi noma ushintsha ungabuyile ngichazela iMeshen ukuthi akudleki ngabhemile ithi ugwaye usawulindile yabona lona khona nje unabantu abawuthengile imosha isangithembile senginokuyidenta njalo ngigcine ngakhokhile kumanje ngine stress ungibona nje ngibhemile anginawo no cash ingqondo ijamile izinto ehlaphakile izolo ngibona ukuthi nakho ngilala ngabhemile ngavuka ngaye espaza ngathi ngiyogoqa uJames fethu ukuthi anginikeze iqhaza uze ngilale ngibhemile ngahlangana nebrazo nje uyibonayo ukuthi idukile yabuza idirection ngayinikeze wrong sahlangana phambili ngayinikeze wrong sahlangana nokugcina ngayidala inombolo ngadala imfono ngayichithela umtolo donsa kabani ayikhohlwe lokho umtolo mina ngisifunela imali ngihambe ngiyosibhemela izolo mase ngivuka ekseni sengathi iphupho yonke lento ebiyenzeka izolo yazi lemkhuba yezolo uma nje ngine stress sokuthi angibhemile anginawo no cash somele ngiphandile yonke imihla ngiyatuzuka manje ngisena baba ngisena mama sebadlula every time ngizama ukhipha istress ngiyatuzuka yela mani ngiyatuzuka yonke imihla ngiyatuzuka manje ngisena baba ngisena mama sebadlula every time ngizama ukhipha istress ngiyatuzuka yela mani ngiyatuzuka dumo kayipheli yami mngani wami dumo kayipheli mngani wami yami mngani wami njengegama lami ngithi myekeni lo mfana mngani wami myekeni